Ya bafowethu, nangu uPhumalenja, i-referee, ingozi, danger, insimbi, the iron steel is back. Ngize-ke noshuni ohlukahlukile. Njengamanje ngisebenzisana ne-Backyard, Backyard. Akusibhakela heb yamama, akunqindi mayibabo, ofisa ukuxabana nami wamukelekile, ofisa ukulwa nami wamukelekile, ofisa ukushera nami iy'nzipho wamukelekile. Noma inini ngehlile vele emzimbeni, ngehlile vele emzimbeni angikho bakithi, ngishayeni. Ngiyashayeka, ngishayeni ngiyacela, ngishayeni bafowethu ngishayeni ngiyashayeka, ngishayeni ngiyacela nje, ngishayeni bakithi. Wow, ozizwayo. Ngiyayicelela ngicela induku noma inini, ozizwayo. I-backyard izohlela khululeka, khululeka wena. Khululeka wena phakamisa isandla ngicela ukukuxebula Phungalenja bese ngiyavuma sihlangane ekhaya. Ngikhala kamnandi ngifana nengoma kaBahubhe le ethi, wosh, wow.